Ah, ngizobingelela mphakathi we-South Africa. Ngoba ngowamkhize bafowethu njengani ngathi balandeli wesibani media. Bafowethu njana nocelile u-part 2 kaSisipani benombali ababangayi umgwaqo. Bafowethu ngizamile ukukhuluma nekhansela ngizama ukulincenga bafowethu. Lanqaba ikhansela. Athi ngendlela lengane lihlambalaze ngayo ngeke likwazi ukuhlala nawo phansi nje. Okwamanje zanqena ukuyibuka ngamehlo. Lathi okungcono linganginikeza inamba yenduna. Ngazama ukuxhumana nobaba uNduna kusho ukuthi naye ubhizi ngey'ndlela zakhe. Wathi usuku azobe free ngalo inamhlanje. So ngacela usisi uMbali ukuthi akangithintele u-anti wakhe ngenhlanhla ku-anti wakhe bevele khona esikisi leThekwini. Bekhona leThekwini, so ngase ngabacela ukuthi asihlanganeni kababa uNduna namhlanje sizodingida lo daba sibone sayithola ne-solution. Bafowethu ngizocala uMbali abingelele mhlawumbe uzobe sebathula-ke abantu ukuthi ubani nobani. Lo seduze wami ubaba uNduna ningathuki bafowethu mhlawumbe meningawuboni umkhandlu wakhe ngimthathele phezulu. Nanokuthi ubaba uNduna mhlawumbe ugqoke isigqoko endlini ningakuthuki futhi lokho. Khona inkinga anayo bandla ekhanda. Njengoba nihlale ningithethisa nami ngisisusile isigqoko bafowethu. Ngihlale ngikhala ngama-comment-eni ukuthi ama-comment enu niyakhomenta futhi niphinde ama-comment-eni ngifike ngigxeke bese niyalapha. So ngisisusile namhlanje isigqoko endlini. Nginilalelele balandeli bethu engibathanda kakhulu. Sisimbali unjani? Ngiyaphila futhi bonke njani? Ngiyaphila nami. Ngiyabonga nami ukuthi ukwazile ukuthi uyiphakamele indaba yami waphinde wabuya usungitholele nosizo kwinduna. Cause ngangiyitshe mhlawumbe ukuthi ukufika kwakho kuzozama ukuthi kumzamazamise mhlawumbe yazama ukuthi abe umuntu oshintshayo. Uthe ukushintsha kancane waqala phansi weza ne-strategy esisha-ke manje-ke sokungiphula umoya wathi ukusiyeka lesi semoto. Kodwa-ke ngoba ukhona u-anti ngiyathemba ukuthi izosolveka indaba nenduna izozama ukuthi isolve indaba. Ngiyabonga. Uyena u-anti lo osuke emakhaya. Yebo niyaphila mama. Siyaphila njani? Sikhona mama. Hayi siyaphila nathi. Baba socela ukubingelele nawe sisekhaya kwakho baba. Ngibingelele kubantu base-South Africa abasibona la. Ngiyinduna yendawo ngivakashelwe nazi iy'nkinga zongifikela la. Ngithi namhlanje sizoke sixoxe ngazo le nkinga sibone ukuthi zizoxazululeka kanjani. Hayi siyabonga baba uNduna noma sengikudlwengulile baba kuthathela phezulu. Kodwa-ke ngoba phela nisuke nikhethelwa kona emphakathini ukuthi niwumele. Cansi nango-12 uma kukhona inkinga afa uvuke uma umholi ukwazi ukuyokumela lo mphakathi onenkinga. Kuyiqiniso impela lokho umphakathi wami lo fanele yonke into eyenzekalayo uma bengibikela into ngiyisukumele ngiyimele. Ingawo ngithi namhlanje ake ngizwe ixazulula le ndaba ngibone ukuthi benze njani labo sesabaxabana kangaka. Sisipani uyaphila? Ngiyaphila. Unjani mama? Ngi-right. Hayi kuhle. Baba uNduna sizohlala odabeni. Angazi noma mhlambe ungaxoxelwa yiyona ndodakazi uMbali noma kodwa ngicabanga uMbali umuntu o-right ongakuxoxela ukuthi lusukaphi udaba luya ngalapha. Mhlambe mina khona okunye okusha engingakwazi engikushiya mhlambe ngingasakubiki kanti ufake kusolveke. Impela akasixoxele indodakazi ukuze sizwe ngabe kuthi yini le engaka. Ake sixoxele uyena sizwe ngaye. Yabo sesimbali. Yebo, baba uNduna benginenkinga la ekhaya. Sishera i-driveway sinosisipani njengoba ngamndlonto nje ngamsikela indawo. So mesishera le driveway uthi uyena owavula i-driveway ukuthi zibe khona before mina ngithenga imoto.
So yena uzibona enegunya lokuthi kube uyena kuphela osebenzisa leyo ndawo, mina ngingayisebenzisi njengoba sengihamba ngemoto. Uvela vale ngamatshe. Njalo mina mengifika ngibuya emsebenzini kuphoqeleka ukuthi ngiqale phansi ngisuse amatshe. Njalo ngiyayikhuluma leyo nto bab'nduna. Kwayona nje i-safety yami uyayi-jeopardize. Angikwazi ukuthi ngifile safe mengikade ngingena ebusuku. Ngiyazi mengibuya ngisazophinde ngilontunje ngifike ekhaya ngisusa amatshe egcekeni. Siyikhulume le ndaba ebengazuthi uyathamba, ebengazuthi hhayi iy'ngane esuke zidlala. Ngayikhuza iy'ngane zangitshena isimanga zathi uma wazi sokuthi meyiqeda ukudlala akube yizona ey'beka amatshe la. Angazi for idekho yani mekuthi idekho. Angazi, akayichazi indaba kodwa akafuni ukusho ukuthi imbangela yokuthi abeke la matshe ukuchukuluza mina. Kodwa indlela ekwenzeka ngayo ngiyabona ukuthi uchukuluza mina cause ngibhalele ubabonga wakuveza ukuthi yena uyena owavula i-driveway la kwakukumbi kungahambeki. Ingakho ebeka amatshe. Mina bengingazi nanokuthi uvimba mina. Bengitshe mhlambe indlela asuke enza ngayo mhlambe evikela igebengu angazi kanjani noma usuke ezama ukukhombisa ubungcela ukuthi hhayi lana akusasikhona semgwaqweni sekuyindawo yethu le. Kodwa sathi mese sixabana phambi kwabhutibonga wakuveza ukuthi yena uyena osuke ethuma iy'ngane ukuthi zibeke amatshe ngoba esuke ethi yena kwavula yena indawo yokuthi kuhambe imoto la. Kwakukade kukubi kunjani. Iyangiqaka indaba yapani cause uyena efika la akasayenzi into ayizele la. Usenaka iy'ndaba zami kuze kuvele indaba yekhansela. Ngiyazi indaba yekhansela yaphela yaqhamukaphi. Nginanenkinga manje nekhansela. Ikhansela angisaphephile ngoba wakhuluma indaba yokuthi mina ingane yami ifana nekhansela. Yinto futhi ekhulunywayo le ndaweni. Njengoba ngamnikeza lo mxhaso mina ngangingazakhelanga mina wona lo mxhaso. Ngangikade ngiwakhelwe yikhansela. Ikhansela lekade lingisikelile ngase ngabiza yena. Of which mina angiyazi leyo nto. Mina ngazi ukuthi indawo yasekhaya le. U-anti wamletha wathi ngoba uswele uhlwempu. Wathi angimlethile emakhaya cause vele uy'khuthalele uzongisiza nasendlini kanjani. Futhi ngiyamupha nokudla ngimphethe kahle ney'ngubo zokugqoka. Nanti naleli kepisi angimphanga-ke lona wayithathela lona leli aligqokile. Kodwa futhi ngithula ngisho lutho. Angazi ngempela. Zonke izinto ngiyazenzela. Even ngathiwa ngiyawasha, uyangibona ngiyawasha, uyambona cause sishela nolayini owodwa, uyambona usewasha kuqala. Ngisasokhile mina. Ngiyiyeke le nto yakho lokhu engibiza ngomsokheni. Ngoba ngisho ngathiwa ngisuke ngisokhile isikhathi eside. Yini emenza ukuthi mese ngibona ukuthi okay sengigcine ngasayiwashanga angiwashele ngoba yena uzosiza lekhaya. Uzolekelela akazili kuzobe isisebenzi kodwa uzofaka izandla naye. Yena uthe deke. Kwazi ukukhalisa i-radio phezulu, uyagqomisa i-radio phezulu namakholo akhe uhamba ney'nkonzo usothi meshiyile iy'mpahla la engay'nekile seziyothulwa yimina. Akekho yena uhambile. Ney'ngane akay'gezi iy'ngane nje angazi kahle. Angikwazi nanokufika nabantu abahloniphekile mina la kwami ngoba ney'ngane zakhe hlezi zidlizwa amafinyila. Kodwa yena uhlezi ey'misele. So sinenkinga nosisipani, sinenkinga enkulu. Ingakho no-anti ngimdinga ukuthi amthathe. Manje no-anti lokhu emncengela ukuthi hhayi u-right wabathembisa kubo ukuthi uzobuya sewumuntu o-right oseshintshile osebeka nokudla etafuleni. Angiyazi ngempela kodwa ungambona usisipani uhlezi eswenkile. Ungambona uhlezi ogqoke iy'ngubo ezimtswinyayo. Angazi ukuthi uyithathaphi imali yokuthi ahlezi eswenkile. Kodwa iy'ngane zakhe ungay'bona ey'gqiza amafinyila. Iy'ngane zakhe zize zizanywe nayimina. So kuyangisinda ngakho konke ukuhlala naye. Kuyangisinda, ngisindwa i-attitude, ngisindwa indlela nje ayiphethe ngayo, ngisindwa nawumsindo. Akahlanzekile nhlobo. Noma ethe uyaqoqa nje akakwazi nokuqoqa. Ngize ngibize nomuntu ozongwashela izitsha cause nami nguwumuntu obhizi isikhathi esiningi angikwazi ukuthi ngenze izinto. Ebekhona kube kuthiwa uzoba usizwe lekhaya. Angazi-ke ukuthi umsebenzi yena akasawutholi yini. Angikaze futhi ngimuzwe noma ethi ngimconnect-ise-ke mhlampe-ke awuthole online umsebenzi. Angazi ukuthi ufesa nini. Mhlampe uyafesa ngingamnakile, angazi. Bab'nduna. Ake sinike nayo indodakazi akasho ukuthi ngempela le nto eshiwoyo iyiqiniso elingakanani. Amanga ala ngeke nize niwamele. Yabo nje yonke lento ayisho uqamba amanga. Uze uyagijima nje uyolanda u-anti wakhe sengumuntu omumbi, sengumuntu ozoncengelwa. Yonke lento ayikhulumayo yamanga. One,
uyayigruvela lo ahambe odansa nabangani bakhe, ashiye amawindi evuliwe ukuthi phela ngaso usemakhaya kuthiwa ngizofuna umsebenzi la kwangasho ukuthi umsebenzi ngizowusebenzela yena noma ngizokwenzela yena. Shiya amawindi wavulile la, uyangifonela athi ngihambe ngiyomvalela amawindi o-12 ebusuku. Ngiyaphuma mina ngiyomvalela amawindi. Ngiyahamba ngiyomthulela amawashing. Leyo ukuthi ungiphe ukudla-ke mina ngazi ukuthi angakhulumela ukudla okumuncu. Wapheka ukudla ngoLwesibili, uzongipha ukudla ngoLwesihlanu. Ngiphe i-rice kwalona eseligcwalela amanzi. Ngilenzeni mina lelo rice? Akangibizi mina ngabe kade edla ama-pizza la nama-KFC. Ngibona sengidiza iphepha ngidizela lapha. Fanele licoshwe ba lelo phepha, licoshwe mina ngiyolifaka eplastikini wadodwa wami. Fanele ngilicoshwe phela lelo phepha lakhe, ngihambe ngilifaka eplastikini wadodwa bani wakhe. Angikwazi ukudla kakhuluma ngakho ngoba phela usuke esenqena ukuyokuchitha. Angazi-ke la matoho athi angiwafuna ukuthi ngalifuna kanjani itoho umuntu aphume emsebenzini ashiye evulile. Angithi mina ngisilima sakhe. Fanele ngisale phela ngilindele yena mengifonela athi awuhambe uyongivalela namhlanje ngizobuya late. Hambe uyongivalela namhlanje ngeke ngize ngibuye. Futhi-ke angazi ukuthi uhlanganaphi nokuthi ngigqoke ingubo ezingithwinyayo nokuthi ngiyasonta nami ngiyalihola iqolo njengoba ngizele. Iy'ngane zami ey'sula amafinyila yisuke y'bizwa uyena ngoba phela yena akazela ngithi. Uyihlalela yodwa. Ayikho-ke ingane engavuzi ifinyila. Leyo ukuthi ngangiveza ukuthi iy'tini ngiyibeke emgaqweni Kancane-ke sisibani. Nginokudideka manje uthi akazele. Ngaphi kokuthi wena uthi unengane futhi efana neyekhansela. Ayihlali naye phela le ngane yakhe ifana nekhansela, kufana nokuthi akazele ngoba njengoba esebenza ihlala emakhaya. No, hayi ngaqhubeka-ke mama. Qhubeka mama nenkulumo. Oh. Angazi-ke nale ngane yami-ke ngale ngane zami lezi akhuluma ngazi ukuthi igxiza amafinyila lapha ngoba mase sexakwe izona lokudla kwakho okumuncu. Yena umemeza iy'ngane zami laphaya zizohlala naye. Ngeke phela ingane ingathimuli ngoba isaba ukuthi izophuma ifinyila. Ayisulele yona ingane amafinyila ngoba uyayithandela ukuyisulela iy'ngane amafinyila. Angazi ukuthi yini ayibizele u-anti wakhe kahle kahle ukuthi mina ngizoncengela ukuthini angazi ngoba phela ngabekwa kubo kwathiwa ngiyihlalele la ngiyofuna imisebenzi. Mengabe ngimtshela naye ukuthi bandla nami ngicela ungizamela phela ukuthi ngithole umsebenzi naye ngale ndlela le awuthola ngayo umsebenzi. Athi nina athi angihambe ngiyofesa nini ngiyofesa ngani engazi ukuthi angisebenzi anginayo imali kanti yini engayisukela emakhaya ngoba ngasukela emakhaya mina la ukuthi ngangizofuna umsebenzi. Yena ujike uthola umsebenzi kodwa angazi ngimbone ngisho ethi uyofotokhopha, angazi ngimbone ngisho efotokhopha i-ID nayo. Okay, i-ID unayo kodwa akanayo ikhophi ye-ID kodwa uyasebenza. Mina mengabe ngiyofesa ngitshela ukuthi angenza ama-CV, mengibuza ukuthi ama-CV enziwa phakazi yena wafesa ngani kanti mhlawumbe uzongiphendula-ke. Ukubonga ukuthi ngimtshele yonke into. Sabangani yini kanti mina naye? Cha phela sivesanange nje sabanga imoto sinawe bekade sizwana akekho ongakwazi lokho. Ukuzwana kwethu sasabangani ngaleyo ndlela ukuthi sengizokutshena yonke into. Sasade siwumndeni ophilelanayo njengokufana nokuthi siyazwana sabangani. Ukuglishe ngani ngoba idatha anginalo. Wafika nini le ndaweni awukwazi ukuxoxa nabanye abantu njengomuntu oyihluphayo. Ngeke uze uhlushwa yinto kodwa ufuna ukuthi uthole kumina usizo. Into Ngihlushwa yini? Udinga usizo uyazihlupha wena kuqala njengomuntu. Ngihlushwa yini? Bafowethu, Yini yakhe ngiyithathayo? Mbali. Wangipha. Iziphi ingubo ongipha zona? Iziphi ingubo ongipha zona? Hayi ake ngingenelele njengokani. Angeke ngingenelele zakho zihlezi umakhelox ami. Awukazi wathenga ama-cornflakes. Wembali. Njengamanje awungibizeli ubala njengemanje. Webani anithi ukwehlisa imimoya ngoba njengamanje Umuzi wenduna lo ohlonishalo umsindeni ubangala ekhaya angufuni. Asizele umsindo sizothola isixazululo. Umsindeni nizobanga la angufuni. Awuphele njengamanje sidinga isixazululo salento esiyenza la. Qhubeka nokade ukuchaza. Bafowethu njengoba ngila angisisona isithombe, uba mnduna ngasisona isithombe. Khona no-anti la usuke emakhaya ngasisona isithombe. Nakuqala nenze kanjeni lokhu nimemezana. So isidingo sami ukuthi ngingalali ngoba nakho ngiphethe stress salento yini. Manje bese nizomemezana ngithi sinishiye nobabili nisolve lento sihambe thina. Beningevenzela ngoba nizofuna usizo kahle kahle. Nami iyona lento engixakayo ngoba manje sekubuwele manje bephenduka iy'ngane ey'ncane ebhebhana ngoba ngibiziwe mina la ngibizwela ukuthi sizoxazulula sazoncenga la sazoncengwa induna ukuthi ibe nesikhathi yasho ukuthi inesikhathi nisaqhubeka nisakwebhana. Inamanga lentombazane ivele ingoverpower angithi mina umuntu omuhle njengoba babizile la uyachaza yena uchaza umuntu omuhle ake ngibuze
kuwena wembali, ake ngibuze kuwena wembali ukuthi ukuthathaphi ukuthi ukufundelephi lokhu ukuthi imfundiso embi kanje ukuthi uphe omunye usizo omunye umuntu ngokudla okumuncu. Angimuphi ukudla okumuncu vele uyakudla ukudla wami mina angikubali ukudla anti kodwa ngiyayibona inyama ukuthi ibingaki uyayidlela ngingekho emini ingakho ngivele ngimnikeze ngoba awuyidli phethu uyaselaphi ngavele ngikuphi into ongayazi mele ukuthi uqale wena uthenge encane mase ngiyakubona hayi bo angeke ngize ngondle wena mina ngimondla lo anti uzoma ufuna umsebenzi uyithathaphi imali yokuhlezi ihambeke kumasonto uphuma ngisho ko-Cape Town lo uhamba nesonto uhamba yonke indawo engayihambi mina ehamba nesonto hayi bo abakuphi umsebenzi bakuphi ama-trip Pho-ke wepani Ngicela ngidedele u-anti uyakhuluma. bantanami wena-ke pani njengomuntu engahamba ngayokucelela usokola lapha ngoba uney'ngane ukuthi uze ngapha eThekwini uthi uzokwazi ukuthola namatoho uthi-ke awukaze aza kutshela wake wacela mhlawumbe ukuthi mhlawumbe-ke njengoba ethi uzowuthola noma umsebenzi online ucela ukuthi akulokhuze akuzame ukwazi ukuthola amatoho njengoba manje sizwa izinto ezimbi ozenzayo kuyena. Uthi asiyimise kanjani leyo nto ngoba manje kade nafika ngithi la eThekwini ngasuke emakhaya mina ngizofuna la eThekwini ngizofuna amatoho yebo wathini wathi angenze i-CV ngambuza ukuthi yena wayenzaphi i-CV yakhe akangitsheli ngambuza ukuthi ku-photocopy waphi akangitsheli kanti yena uthola kanjani wakho umsebenzi engayazi i-CV ukuthi yenziwaphi engazi ukuthi ku-photocopy wakuphi mina ngizophuma ngibhekephi ngoba phela mina itheka ngithi angilazi washo nasekuqaleni wathi shuthi ngilizwe kanjani ithe kungazi nanokuthi mengabe ngiphuma endlini-ke ngiyophotocopha-ke yona-ke leyo CV sengiyibhalile ngiyoyiprinta ngiprinta aphi akangitshela akazi yena wawuthola kanjani ukuthi umsebenzi engazi wena yena wafesa kanjani uthini kahle kahle cela ungibuzela yena ukuthi yena wafesa kanjani uhlupha ngale iyona nto ayihlupha ngayo leyo yona uyihlupha ngokwazi iy'ndaba zami njengoba efuna ukwazi ukuthi ngayenzaphi i-CV uzihlupha ngaleyo nto unabangani esontweni lo muntu akababuza ingane ukuthi njengoba besebenza bangena kanjani ufuna ukungena iy'ndaba zamakhansela ngixabene mina nabakababa bengane manje kuthiwa ingane yami angichazi ukuthi njengoba kuthiwa ifana nekhansela yiliphi lelo khansela leli efana nayo ihlala kababa wayo ihlala khona ihlala nekhansela phela ihlala nobaba wayo ihlala nekhansela ingane yami wembala kume-ke mhlambe ubani uzokayichazi ukuthi yindaba athi lengane ifane nekhansela ngoba mhlambe wena khona okufihlayo thina sazi ukunye kanti ubani uyazi ngoba wayisondelene nawe ukukutshela into eyodwa abo before drive bekade zizwana ngisuke emakhaya mina ngazohlala nibale eThekwini ngafike ngahlala naye ngithi angifika ngala ngiyisitha sakhe namanje futhi angisona isitha sakhe ngafike ngahlala naye ewusisi wami kusisi wakhe yini pho yenza ukuthi i-driveway yini yenza ukuthi ezali iy'tshini mina into ngiyizwe isolva la ukuthi musu ungayibalekeli ngani ungayibalekeli leyo ekhansela ngisafuna umusu sisasekhanseleni sasenganeni efana nekhansela imisebenzi emihle yodwa wena ngafikela kini manje ngihlale lapha kuthayela ngithi sasixoxa naye sihlala kanje hayi la ekhaya ngiyaphilelana nekhansela kanje yayizwa leyo nto hayi like lifika ikhansela lana kuxoxo kanje sekube sengiyezwa ngisahlala naye nomsebenzi wawuthola futhi ngisahlala naye sengimuza usethini usethi hayi kuthiwa ngifike eThekwini angazi ema-ofisini athize ukhulume nobani nambani hayi ikhansela liselizohlangana nami endaweni ethize eThekwini mase sebuya lapho usethi hayi njadi ngihambe nekhansela-ke sengiwutholile umsebenzi awu mayebo sengiwutholile umsebenzi ngisaqhubeka phela kunani kodwa phela kunani kuthiwa ngilinde abuye athini hayi sengiwutholile umsebenzi ngithi mina hawu uthole kanjani umsebenzi athi hayi kuthiwa befuneka abantu kamasipala angazi kuphi akhuluma amagama amakhulu kwey'ngisi-ke angazi kuphi-ke hayi ngithi mina hhayi-ke okay-ke mase siyahamba-ke siya lapho-ke kuthi nje ngezinye iy'nsuku uyasebenza kabi nemoto engithi uyagibela everyday athi hayi namhlanje angibuyi emsebenzini ngiphuma late ngizohamba ubani igama lekhansela lakho kwamba walibiza ngobani ikhansela labani anti No bafowethu ngicela singababizi abantu ngamagama sesipani. Kuye manje hayi ayikho-ke inkinga-ke mase sethi-ke kumbali-ke hayi namhlanje ngeke ngize ngibuye ngizolala ekhanseleni okay hayi zihambe futhi ezinye iy'nsuku athi hayi ngiholile
ngicela bantu vala amawindi lapho pani uvale ney'cabha ukhiye. Angeke ngize ngibuye namhlanje sophuma emsebenzini sihambe siyogruva nabangani bami mase sesiphuma hayi uzongithatha ikhansela ngemoto Hawu. sihambe nalo. Sengiyabagwiqiqa umbala useyakhulelwa sengiyaxakeka futhi Hawu. mase sewuwena usunobaba wengane futhi kade uhamba nekhansela uzophuma emlethe esebenzini ulande ikhansela olala kube khansela uyamitha khona la ingane yakho nomunye ubaba khona la ulala nekhansela konke lokho futhi awusakwazi kanti kuphuphelelana niphilelana kona nekhansela nini. Mina Ngijwayelana nawe kangako. ngize ngikhulume le nto wena ukwazile ubiza umuntu wakini nama ngedwa ekhaya nami ngingababiza abantu basekhaya bangikhulumele la. Mina ngiyayidinga ukuthi Sebeyayibona uyikhulume. ngithi manje imisebenzi yakho wena okade umuhle wena ngithoni wena ubumuhle wena bumuhle wena ngithoni bumuhle. Yabona Wena manje umuntu mina le omuhle. ndaba Angizolile yekhansela mina la. uyichaza wena ekhanseleni. Ngikho sengiyichazile ngiyiqedile. Ngigrupha ngivakashela Ubungeke umakhansela. uphakeme Sisipani, umoya wakho la. Sisipani usuqedile. Ubungeke uphakeme umoya wakho Sisipani. uqaliswa yini manje? Sisipani. Yazi thini ithi angiqhubeke. Siyakhuluma nawe. Awukwazi ukuphumeletha emsebenzini wena uyogroup uthi uzohamba nekhansela. Azi iy'ndaba zenkulu bo. Ave nizoboshwa. Mbali, Ave Mbali. nizoboshwa. Njwangila. Hayi bo. Akangiphikisi lutho. Le ndaba ngempela futhi ingaphezu kwamandla ami ngempela. Uyabo nje Pani, sekufakwa Pani. iy'ndaba zomakhansela nami ngaphezu kwamandla ami. Angisayazi ngempela ukuthi Angindawo wena khuluma iqiniso nangu Anehlisa umoya ngempela. Izosixosha nale nduna emzini wayo ngempela. Tisani umoya Sekuzofika lese ngizokhathala khona. Ngikhuzela umsendi, ngiyaqhubeka ngenkani. Angithi ngithuzeli, ngithe akukhuluma oyedwa anike omunye isikhathi. Mawukuthi nizokhuluma nomabili sizoyisolva kanjani le nkinga manje? Ngifuna sigcine sifike esixazululweni sale nkinga yethu. Masizokhuluma sonke ngeke sikwazi ukuyixazulula. Khansela mina tshela u-anti wakhe iqiniso vele agijimela ukhala nimbukeni uyayiphinda nasekuqaleni waduka le thing le nakho uyayiphinda futhi namanje akangakhali akatshela u-anti wakhe iqiniso ngoba mina umuntu omumbi la angithi umzwile babunduna eqala indaba echaza bekuba umuntu omumbi bekuyimina ngithi mina mase sengikhuluma izinto ayibizile la usiyahluleka ukukhuluma musukhala hayi asile ukuzofuna muntu la. Mina Uyabona njengamanje Inkinga le. sikhuluma nani Manje nobani. manizokhala nibangelana umsindo Ngoba angisaboni kahle. nakhona khona iqiniso lakhe esilibonayo nali ngiyalibona ikepisi ukhulumile ikepisi nali ugqokile kwimali uthi wayithathe nali ngiyalibona ikepisi nazi ney'ngubo ezithayithayo iy'ngubo utheni wena yini ugqoke ezithathayo wathi wena umise kwe-amuba yena ingakho angayigqoki iy'ngubo ezithayithayo yayi uthi uyisiginca ngithi yena Babunduna. Babunduna. Mina engikubonayo la ngizogcina sengibahambisile labantu ngoba vele abafuni ukuzwa. Angithi sizobaxazululela inkinga zabo babhizi bakhuluma bobabili. Kusho ukuthi lento esiyizele la ayikho. Ayikho. buka kuyimanje Ngizothi ngisuka ngimjindisa omunye wenu ngoba manje anizwa ninenkani. Ngithe mina ukhuluma ngesikhathi sakhe simuzwe. Angithi nifuna isixazululo. Nizela ngoba nifuna isixazululo. Manje phona aqhubekani bangumsini ngoba phela khulumani sizwe akhuluma sitshela omunye ukuthi yini nomunye bese asho ukuthi inkinga ikephi. Uzokwazi ukusilalela siqede. Sakhuluma babunduna. Sengisho ukuthi ke okhulumayo akhuluma qede nomunye akhuluma qede ukuze sifike esixazululweni sale nkinga enibhekene nayo. Manje uzokhuluma nonke manje sizoxazulula kanjani? Okay ngicela ukubuza mina Ngisacela ukhulume umuntu engizomkhomba. Mina umphathi wohlelo. Pani nombali. Angazi futhi ngizothi ubani othanda ukukhuluma kakhulu nobabili nifana. Ngisacela ningakhuluma umuntu engamkhumbanga. Babunduna. Ngicansi nino-anti senelizulu udaba. Yezwa. Ngisacela ukubuza nje kuqali ku-anti. Anti upani namsikela indawo noma namcuphisa endlini yakini ebengahlali umuntu esengaphansi kwenu. azange simsikele indawo ubani Yeah. sasambekile
ngoba ngangisafuna ukubona ukuthi ubani izohamba kanjani iminyakazo yakho ukuthi uyimisele kanjani njengoba bese umama esezele iy'ngane. Sambeka sangamsikela ngoba ukuba sasimsikelile ngabe angizile la ukuzokhuluma le ndaba le ngoba phela uma usikela umuntu usuke usumsikela ukuthi nje sekweyeyakhe. Aha. Sizokhuluma nawe ukuthi njengoba esesho uMbali ukuthi nangu umuntu owangilethela yena lana usengihlule cela umthathe umhambise. Sizokhuluma kona lokuthi kahle kahle sizoxazulula ukuthi ngeke ngikwazi ukumthatha ngimhambise, uyangizwa? Ngeke ngithathe ukuthi ngimhambise ngiphindisele emakhaya ngoba wayezozama amadlela akuhlaza naye la ukuze akwazi ukukhulisa iy'ngane zakhe nje washiwo ubaba wey'ngane. Yiloko-ke mntanami. Ngaphambi kokuba ngidlulele enduneni ngizoqala ngokubonga anti enakwenza kusisupani. Ngicela nithi nisibonele even nasemakhaya omakhelwane abaningi abazwani, ukuthatha ingane uyibone ukuthi ixakekile ayikinyuke futhi ufike uyinikeze indawo yokuhlala izozama amatoho. Lokho nje ngiyakubonga anti ngesenzo owasenza nomndeni wakho. Baba uNduna, ngicela ukuthi ulizwile udaba luthini. Angazi ukuthi mhlawumbe ubaba ikuphi mhlawumbe angaluleka ngako iy'ngane. Mina ngizocela ukuthi iy'ngane zihloniphane. Onephutha komunye angabanga umsindo. Umsindo ngeke uze usisize ngalutho. Into ekufanele ngabe bayayenza bona ngabe bahlala phansi babonisane. Njengoba sebazile ukuthi baze bazofika la kumina njengamanje. Angifuni ukuphinda ngizwe emsindo. Yonke le ndaba yamatshe nani namakhentaka ndize emoyeni angisangene kulezo zinto. Into engiyifuna manje ngifuna baxolelane kuphela baphinde bahlale ngokuthula njengoba babelethene bobabili. Sesingena ey'ndabeni zabo njengamanje. Sengisho ukuthi kusukela manje abaphinde kuleso simo sasekuqaleni. Uma behlulwa yiloko kusho ukuthi khona kuzomela adinge. Le ndawo yethu akuyona indawo yokuthi kuzodlala abantu besifazane. Uma kukhona onenkani-ke njengamanje kwasengikhulumile uzodingiswa. Futhi uzodingiswa endaweni Endaweni asuke ayozama enye indawo ukuze yokuhlala. sithole abantu abanoxolo. Indawo yethu asimdingi umuntu onomsindo. Noku-eda nje baba asizele iy'ndaba zamakhansela la ukuthi kade bexoxelana iy'ndaba zabo besazwana. Akusho ukuthi sekumele manje umuntu usoveza leza y'mfihlo ezingale asiyifuni iy'mfihlo zenu. Thina esikuzele la ukuthi kulunga indaba yokuthi omunye okwazi ukudlula angamdineli omunye nomunye memdlula angamdeleli omunye. Wana kumhlambe imbone eswele. Yiloko thina esizokulungisa la. Hayi indaba ukuthi ingane ifane nekhansela asingene lapha sikufuni lokho. Asihlangene futhi nakho. Asikudingi futhi. Kwamanje kugcineni mhlawumbe uzogcina sekungenisa abanye abantu emajele. Baba uNduna ngikhohlwe ukubuza la. Ngiyakuzwa ukuthi uzobadingisa khona uzomdingisa uma ukuthi abafuna ukuzwa noma bafuna ukulungisa lezi iy'nkinga abanazo. Ngokwazi kwami baba uNduna ngathi uyedwa phela umuntu wena omaziyo nowambeka kulabantu. Ngabe uyena muphi-ke lo kuyena uzomdingisa ngoba phela ngazi ukuthi uyena umuntu oyedwa wambeka. Eqinisweni la umuntu angibeke obaba banayo ingane. Base-ke bazala le ngane nangu no-anti bona engibaziyo. Lo mntwana ongala angimazi. Angimazi ngoba ngingamazi ngempela ngizwa nje kuthiwa kukhona umuntu ohlalayo. Angimazi ukuthi wayefike kanjani ibona abazana bafike kanjani. Thina-ke besingamazi njengenduna mina ngitshelwanga ngayo. Futhi uma ngikhuluma ngokudingiswa kuyacaza ukuthi maye kuwukuthi akezwa kuzomele ngidingise endaweni yami. Kuba uNduna uzomdingisa ngoba mhlambe kuwukuthi akamazi. Hhayi ngoba ngingamazi uma engafuni ukulalela umthetho wesigodi sethu sokuthi kuyahlonishwana kule ndawo yethu. Ukuthi uma behluleka ukubonisana ngendlela eyiyona bathobelane. Kodwa mina baba uNduna ngokwami ya bahloniphani bobabili. Nosisi Mbali unayo impakamo yokuthi ungcono kuNopani. Nopani naye mase banako lokho. Kodwa nosisi Mbali unayo leyo mpakamo ukuthi naye ungcono kuNopani. But angisho ukuthi
upani u-right kule nto ayenzayo akekho right. No-anti futhi naye mina ngowami ngoba ngikhulela emakhaya, kanti futhi nala esigodini sakho baba kuyenzeka, and ubugebengu nje asubumi ngaka. If ngisuka nomuntu emakhaya ngifike ngizobika enduneni, baba nduna ngifike naye, baba nduna nangu umuntu engifike naye, kuze kungathi mekwenzeka inkinga kuthiwa lapha kamakhelwane igqekeziwe umuntu esingamazi, mese beza kulo bathi nanga umuntu esingamazi endaweni, nawe uvuma ukuthi hhayi angimazi lo muntu. Kungcono ukuthi uma ufika nomuntu ufike uzomthula enduneni uthi hhayi nanga umuntu okhona, kungathi ngelinye ilanga mhlawumbe noma itholakala eseshonile uthi awumazi. Kungcono mekwenze lokho kuzokwenzeka kuyena noma bekusho ngaye usho ukuthi hhayi nami bafika bazomthula kumina. Uqinisile lapho ngoba untombazane ube nephutha elikhulu ngoba ungitshele ngoba nangu sekunalezi iy'nkinga ezivele manje ukuthi khona umuntu ahlala naye abahluphana kanje kanje. So lapho-ke naye ube wrong, kodwa anginawo amandla okuxosha umuntu engimbekile kube kukhona umuntu engingamazi endaweni. Ingako ngithi ngcono asuke yena ukuze ngibone ukuthi lo wabekwa yimina unamaphutha ngempela yini. So ngithi lo okhona ngicela babonisane bobabili sibone ukuthi sifikaphi nesiphetho sethu nabo bobabili. Kodwa-ke angifuni ukuthi umuntu athi efikile endaweni simuzwe seza ngolaka, singamazi size sesizwa ngolaka ukuthi hayi bo nayi intombazane ibhokile ngale, kodwa siyazi nokuthi ayifike kanjani. Ingako ngithi kuzofika esimeni lapho ngizophoqeleka ukuthi ngimdingize makuwukuthi uyaqhubeka akezwa. Sisipani sengikuka Sisipani ezenzweni zakho, kodwa ngisakhumbula i-episode 1 noma ngakutshela yini okwenzayo Sisipani, angifuni ukukufihlela sisi, ku-wrong and kuhlangene nomona, ngifuna ukuqamba amanga. Ususiwe emakhaya osisi bakho, usisi wakho lo, uma wakho anti, wena usenabazali, but angisho ukuthi abakuthathe lokho bakubeke phambili ukuthi wena usenabazali, so sekufa benze noma yikanjani ngawe izinto ezingekho right ngoba nakho ungasenamuva nephambili, but okwenzayo akukho right. Ngeke ukuthi usuzobeka izinto endleleni lekufana ngabe kudlula khona imoto. Lezo senzo sikhomba umona ongachazeki ukuthi ufana nani. Ngokwami mina sisi wami bengifisa ukuthi uxolise ku-anti, kuyena wafika nawe le Thekwini wakuletha kudadewenu uMbali ukuthi uzozama amatoho. Uxolise ku-anti uphinde uxolise nakuMbali usisi wakho. Nasenduneni nendlela okhuluma ngayo ukhombisa ukuthi umholi wakho lo okuphethe, ubaba wakho lo. Induna yomholi iphinde futhi izoba ubaba kuwena. Ngiyacela sisi wami ukuthi noma mhlambe ubonga ungamboni noma lokho akushoyo ungakuzwa, ngiyacela ukuthi uzehlise ngoba impakama ayisizi ngalutho. Ekugcineni uzolahlekelwa okukhona ngokungekho. Ngoba usubuyile emakhaya uzofisa ukuya eThekwini, uzofika uhlale ephi eThekwini? Uzofika uhlale ephi eThekwini? Ngoba phela imumva iphambili selikuphelele manje, sowubuyele back emakhaya. Amatoho siyawadinga. Ule eThekwini uzofuna amatoho. Anti, angazi ukuthi ubona kanjani kulamagama esengwakhiphile before sinikeze uSisipani ithuba. Hayi, amagama lawa eniwakhiphile mahle kakhulu futhi ayakha nje isishile nobaba uNduna wachaza konke. Yebo, ngiyalivuma iphutha, ithina esaba wrong ngokuthi singafiki sihambe solibikela ubaba uNduna ukuthi nangu umntwana esimthathe ngale ukuthi abuye ezokwazi ukuthola amatoho. So ngicela ukuthi bahlalisane la noMbali. Lokho ngizokuxolisela kakhulu
nawo lamazwi lawo okhuluma ngawo ayakha kakhulu. Sekubona ukuthi ngempela bazoqhubeka yini baxabane bangayilungisi le ndaba le, ngoba isiphezulu kakhulu le ndaba isihambe yaya phezulu kakhulu, sekungene ngisho iy'ndaba zamakhansela. Lokho kade ngingakwazi ngize ngithi ngizokhuluma ngokunye, sengizwa nokunye lana nayi nenduna iyabhizi iyakhuza ukuthi kungene igama labantu abakhulu kangaka, kungenzeka ukuthi kuze kufinyelele nala kufunakala bahlawule khona. Yonke leyo nto isingiphathe kabi kabuhlungu kakhulu, ngoba ngiyamazi nangu uMbali lo mekuthiwa kuzofika ekuhlawuleni ngimazi ukuthi uyoqala athi uqala ukuhlawula ngani, ngoba ngiyamazi ukuthi akakabi nalutho upani lo. La mazwi lawa nje impela ayakha, kubona-ke ukuthi bazophindisana kanjani. Nje bengishiye nasekuqaleni ukuthi mina angivuni muntu, ngoba kwenzeka singekho ibona bobabili esuke belokhuza bekwenza lokhu bebobabili, engekho umuntu obonayo. Sisimbali, uthini wena? Mina ngizibona sengisenkingeni kakhulu, cause ukube yonke lento ayikhulumayo eyamanga uyikhuluma engekho amakhamera. Ngihlalelwe utako olukhulu olungaka mina manje kababa wengane ukuthi ngichaze ukuthi lento ayishoyo ekuthi ngangiyikhuluma ngekhansela ubuthathaphi ubufakazi babo. Ngiyayizwa futhi nale khulunywa u-anti uza nenye manje u-anti yokuthi ngempela kumele ahlawule, cause ukuhlawula kwakhe mekuzoyenzeka public mhlawumpe iyona ndlela ezokwazi ukuthi nakababa wengane balizwisise isayidi lami esitori ukuthi okay, shuthi njengoba ehlawula uyakhombisa ukuyisona ngale nto ayikhulumile. Ngoba mina ngiyazi into ayikhulumile, ngingenza ngisho i-DNA mina ngiwaletha ama-results lenduneni. Angiyazi ngempela lento ayikhulumayo ukuthi uyithathelaphi. Angeke ngikwazi mina wena Bhutibonga ukuhlala nalo ntombazane. Ngiyayizwa yokuthula, angeke ngikwazi ungiphathisa ngekhanda. Kuze ube ngazuthi ngiphakeme nje indlela ayiphethe ngayo, anginayo iy'pakamo. Nami ngisuke sengikhathele ukuthula, ngibone ukuthi hayi bo nansi intombazane umona wayo ungaphezu kwamandla ami. Angizazi ngempela izinto ayikhulumayo, bengikubizele omunye mina umona wakhe womgaqo. Lo sewuveza wekhansela awutrendisayo, angazi nanokuthi ingane yami ngempela mengase kuthiwa bayezwa nontanga bayo nje ikhula nayo lento yokuthi kudume ukuthi iyona ingane yekhansela. Angiyazi ngempela Bhutibonga ukuthi singayisolva kanjani, kodwa mina ngiyafisa ukuthi upani ngingahlali naye la, cause sizohluthulana ngempela. Ngeke kusaba right, angiboni ukuthi kusazoba right. Kuzomele ayisolve le ndaba yokuthi ngempela uyithathelaphi indaba yokuthi mina ingane yami ayikho kubomi laphaya. Leya ngane yenzelwa ngisho usiko lapha, yayiswa ngisho esibayeni nje ngihleli lapha kubo, ayikaze ibe nankinga. Ngiyacela bandla ayiyeke leyo nto ayikhulumayo, ngiyacela ayi-withdraw-we phambi kwabantu njengoba eyikhulume phambi kwabantu, ayisule phambi kwabantu njengamanje. Mhlawumbe ngizothola ukuthula-ke kanjalo. Kusho ukuthi Sisimbali okwamanje upani mengaxolisi futhi engahlawuli ngeke angiboni, ngoba njengoba eyikhuluma esidlangalaleni mese ezoxolisa private, still mina ngisenkingeni emphakathini ukuthi angichazi ukuthi mina leyo CV leyo engithi nga-aplaya ngayo ikephi, yabo. Njengoba nje mina ngangivakashelana nomakhanseli, isigaxa leso mhlawumbe singasithatha kancane, isigaxa esikhulu kabi. Ingane yami la ikhona kaNgcobo ihleli kahle, iyafakwa ngisho esibayeni sakhona. Angazi ngempela ukuthi ngempela angazi Bhutibonga ukuthi ungayisolva kanjani le nto le. Mhlawumbe wena unganayo isolution. Baba uNduna, Lento nje mina sengibonile ngokwami ukuthi indlela yokuthi siyixazulule. Awusitshele Ntombi, wabona kanjani ukuthi ingane yekhansela? Wababona benza ucansi belele? Hhayi cha, ngikaze ngibabone benza ucansi. Lapho ukuthi ingane yomuntu ungabonanga benza ucansi. Hhayi ngangixoxele uyena ukuthi ubufakazi-ke nginabo ilobo. Ngangixoxele uyena naye uyakwazi lokho. Nokuthi ingane yakhe yayiswe esibayeni sakaNgcobo, mina ngazi ukuthi ingane yayiyele nje kaNgcobo iyodlala, yadlala yangena esibayeni nezinye iy'ngane. Angazi ukuthi ungena kwayo esibayeni sewukwenzela usiko lokho, ibidlala ingane.
kungekho lutho esibani ziyodlala iy'ngane nezinye yona yakho ingane ngenxa ifakwe yenzelwe yobufakazi usiko. ngenxa yobufakazi ongenabo njengamanje asinabo ubufakazi bale nto oyishoyo sizophoqeleka ukuthi sithi kumele uhlawule imbuzi ukuze nihlalisane ngoba phela ukube uthi wababona belele beze bakha leyo ngane ngabe siyakuzwa manje awubabonanga yinto nje oyithathele emoyeni sizocela-ke endaweni yethu uhlawule le ngane imbuzi ngoba usuyithukile ngempela ukuthi umuntu unengane yomuntu ungababonanga benza okuthize kuyiphutha elikhulu awuzame ukuthola amandla uhlawulele imbuzi kuzoya ngawe ukuthi uye emakhaya uyelanda emakhaya noma uthola imali yokuthi ubahlawule. Sesimbali ngicela ukuthi uyazi ukuthi ubaba uNduna uthini and no Sisipani sengisimbali Ncesa Sisipani nkanti nombali futhi naye ushilo ukuthi ukuze naye igezeke igama lakhe ukuthi uhlawule so angazi ukuthi wena uthini ngalokho kusho ubaba uNduna benombali. Hhayi mina ngeke ngize ngihlawule imali anginayo. Angisebenzi ngaphandle-ke uma ngaphindela emuva ekhanseleni lakhe lingizamele umsebenzi ukuze ngizokwazi ukuba nemali yaleyo mbuzi yokuthi ngibahlawule. Ukuxolisa nje engingaba nakho ukuxolisa ngokuthi ngingakwazi ukukhuluma kahle nobaba uNduna nokuphakamisa umoya wami ngiphendule u-anti kodwa naye phela njengoba ethi nginomona bengakachazi ukuthi imuphi umona enginawo ngawo. Bukhuluma ngamuphi umona othi nginawo wena ngawe. Lezi iy'tini okhuluma ngazo ukuthi ngiyibeka lapha nginobufakazi unobufakazi bokuthi ngakusho lokho. Ngakusho ngakutshela bani? Njengoba wena njalo uma uhlezi uqhamuka ngemoto usuke uqhamuka kudlala iy'ngane ngakubuza nasekuqaleni ukuthi mekudlala iy'ngane mina yini kufanele ngiqoqele iy'ngane. Umona okhuluma ngawo ngowani? Mina ngikwazi umona okhuluma ngawo ukuthi nginawo ngawo. Ikepisi angilicelanga wangisukela wena wangipha ikepisi. Akho kepisi lakho nje ngasuka ngalithatha. Ngiyaxakeka mina mase ususimadlisa kangaka wena ngami. Ngipha nokudla nani nani ukudla usuke usunqena ukuchitha uthi angikuthatha. Ngaze ngisuke nje ngihambe ngiyocela ukudla. Ufakazi walokho wena. Mase uzothi iy'ngane zami zenza ama-Kellogg's mina nginayo ingane engakwazi ukwenza ama-Kellogg's iy'ngane zami yisancane kabi. Angazi ukuthi ukhuluma ngani. Umuphi umona enginawo ngawo? Sisipani ngicela sibuye lapha mhlawumbe sibuya lapha emoneni. Uthe awunayo imbuzi yokuxolisa Hayi cha anginayo. mhlawumbe ungabile emakhaya yokwenzani Yohlala. ukusho ukuthi angincamele ukugoduka kunokuxolisa. Bese ngixolisile kubaba uNduna naku-anti. Shuthi bekufanele ngixolise nakuyena naye fanele axolise phela nami kumina. Mina ngicela agoduke ngoba ngathi unayo leyo solution yokuthi agoduke. It's fine noma ngangaxolisa megodukile shuthi uqedile. Ngizosala mina lethe ngiyisolve indaba yekhaya. Ngeke ngigoduke. Ngeke ngigoduke. Uzogoduka Ngeke. lapha. Ngeke ngigoduke. Ngeke phela ngeke ngize ngenze intando yakho. Ngeke ngize ngenze Cha intando phela yakho. Sisipani Ngeke ngize ngiyenze intando yakho. Angiyindawo wena yakho akayiboni. Ngeke ngize ngiyindawo. Uzohamba. Ngeke. Hayi Nangu ukuhamba aunty. phela namanje ngingasukuma ngihambe ngey'nyawo ezansi. Uzohamba kulo muzi. Ngeke ngize ngiyindawo. Ngeke. cha phela Sisipani mawungenayo wena oshoyo angani uthi awunayo imali yokuthenga imbuzi noma unayo imbuzi. Ngase ngiyamcetha akangicela ngicelela ikhansela lingizame ngomsebenzi ukuze ngizokwazi Ikhona ukukhipha lesikhuza imali khona yembuzi. ukuthi indaba yekhansela ngoba nalo kusafa uxolise kulona idlangaleleni kanje kukhona amakhamera ngoba ulithuke edlangaleleni uba ukhansela unonkosikazi wakhe ngocabanga ubudlelwane lapho bunjani wena usuxova abantu ngento esingenabo ubufakazi obuphathekayo okungenzeka mhlawumbe kusewona umona esingenayo ishow yakho. Uba unomona mina? Anginawo umona mina. Futhi-ke nami-ke before kufike-ke lapho ekuhlawuleni ngisho ngakuthiwa ngiyazama ukuhlawula-ke nami phela nginabo abantu basekhaya abangangimela njengoba naye ehambile oyolanda u-anti wakhe nami ngeke ngize Uzozumela emzini yabantu awuhambi ngani? Angizelanga. Enangu nje u-anti uzokulanda. Uzokulanda phela u-anti. Cha, kumele uhambe sis. Ungangiphakamiseli Nalezi zinto oy'khuluma yabona nje ngikhuluma ziphi izinto angizelanga la angizelanga ngale ukhuluma ngegama lomuntu nangisusane kanje. nakini angithi ngasuswa yini namakhaya angithi nangilethe Mbali kancane bafowethu. ngeke. Hawu. Futhi Sisipani vele kwanina nje nizoyihlanganela ngami la. Sisipani kushuthi isolution la kulo daba baba uNduna ukuthi nayo intombazane ithi ayinayo imali yokuxolisa imbuzi yokuthenga ilento zana kushuthi ukuthi ibuyele emakhaya. Ngokuthi iyahluleka ngempela ukuxolisa kuzoyikhomba ukuthi ibuyele emakhaya ngoba sithi thina ayizama ukuthola itoho
ukuze izokwazi ukuthenga le mbuzi noma ithole imali. Asisho ukuthi ijahe manje ayibihlanganisa. Kodwa okusalayo sidinga ihlawule igama lekhansela leli ethi limithise nangu ntombazane. Iyona into esiyidingayo thina kuphela. Lokugoloza kwakho ukuthi akaze uhamba uzohlala ngenkani ngeke kuze kwenzeke lokho. Mawukuthi akafuni ukuhlawula kumele ukuthi isinqumo ke sengisithathile sengiqedile. Kanti uzwile-ke sisifana. Ngicela ngizamele umsebenzi. Iyona yonke-ke into engibhekene nayo le, kodwa ngiyabonga Ngiyangizwa nduna sizehlisa kahle ngendlela kanjani. Kodwa yabo ukuthi ngizehlisa kahle oyisibeka kanjani, indaba. ngithi ngicela Ngiyabonga ungizamele kakhulu. umsebenzi. Ngifuna ukuhlawula ikhansela. Ngicela ungizamele umsebenzi. Ngibonge kakhulu nduna ngesinqumo sakho. Sengokwazisa mhla ethi unawo lawo mandla ukuthi azohlawula. Oh, mina Ukuthi kwami-ke usuke- ngiyohlawula mhla ukuthi yenza usungitholele noma kunjani. umsebenzi-ke Manje wena. sisifana ufuna ukuhlawula ukhansela ngoba kusho ukuthi lokho akade ukusho ngoba kungekho. Ukuphi? Kukhona ekade ngikusho ukuthi ubufakazi obuphathekayo anginabo kodwa yena ngaphakathi kuyena uyalazi iqiniso. Manje uzohlawula kanjani pho into Angithi phela anginabo ubufakazi obuphathekayo, ngithi kuthiwa ubufakazi into ephathekayo, mina nginobufakazi engabuzwa ngaye umthuleni lo sethule ebelazi iqiniso. Nobufakazi abaziyo naye abusho. Ngeke uze ube naye energy. Kubala kumlandela kona u-anti wakho la ukuthi nizohlangana. Njengoba ngisho nje ngithi mina okwanamhlanje isinqumo engisithathile ngisithathile. Makuwukuthi akahambi uzohlawula finish. Sesiqedile. Bafowethu. Sisifana bafowethu ngendlela nenkani ngayo angazi. And uthuka nabantu abangangene kulento. Ngendlela engicabanga ngayo bafowethu ukuthi upana abuyele emakhaya akukho isingakwenza. Ngoba usexova abantu abaningi nabangangena. Akukho okunye singakwenza. Solution ukuthi sisupani abuyele emakhaya kuphela. Lo mlethe eThekwini aphinde futhi ambuyisele emakhaya. Njengoba bunduna esho ngeke asakwazi ukuhlala nosisupani. Bafowethu njengoba sikhipha inamba yokuthi nisifonele. Ingoba senzela labantu abasemakhaya bafowethu. Khona abasebenzisa inamba ngendlela wrong manje engasekho right. Yingakho inamba uthola ukuthi angathi besingayithandi ukuyikhipha besithi email. So thina besidabukela abantu like khona ogogo abasifonela kwimanje. Abadingi khona ugogo Semelmoth osifonela onenkinga yendlu. Khona ugogo seStenga onenkinga yendlu. Onenkinga yeosizo ofuna ukwenzelwa onenkinga yepasi. Mase sifuthi isikhathi indaba yenamba lawa bantu asiboni nisababulala. Why nina eningena kusibani media ngenhloso zene ezithize enizoganga nikwenzelani lokho why ningabothi nilimaza abanye abantu bafowethu ngiyaxolisa bafowethu ukuphakamisa umoya kodwa ukuthi lento ingiphatha kabi ngoba manje ngicabangela abanye abantu bafowethu ngubonga kaMkhize ngiyabonga nisale kahle.